Isihlabelelo 111 verse 1 kuya verse 4. Dumisani uJehova. Ngiyabonga uJehova ngenhliziyo yami yonke ekuhlanganeni kwabangcwele nasemhlanganweni. Imisebenzi kaJehova mkhulu. Ifunwa yibo bonke abathokozayo ngayo. Ukwenza kwakhe kunodumo nobukhosi. Ukulunga kwakhe kumiphakade. Inkosi ibusise. Elomunye ngivulela amaHebheru 10 verse 24 kuya 25. Siwa ngelinye imini namakhosazane ayi2 ayeya esifungweni. The time amakhosazane eya esifungweni siwaladuma izulu kakhulu lanetha. Amakhosazane amabili acela ungena komunye umuzi, acela ukukhusela. Ngesikhathi ekhusela liyaduma izulu ngaphandle. Siyahamba ngesikhathi. Athi mayebheka sekuyisikhathi sokuthi siqalile isifungo ethempelini. Ngesikhathi ngaleso sikhathi acela kumama walapho kulelo khaya ukuba asivulele ngakhona isifungo ngoba sesiqalile isikhathi. Umama mayevuma uvuma kahle. Ngale uya kubafana bakhe uthi, bafana bami nginiphathele intombi embili zakaShembe. Abafana bayajabula umama phela usilethele intombi embili. Abafana bayangena, amakhosazana segqokile. Abafana the time bengena bathi hawu inina kanti kade vele sasimfuna. Sifuna unibone ukuthi ngempela uShembe wenu uyaphila yini. Athi amakhosazana icela nisilinde sikhuleke. Akhuleka amakhosazana. Ngesikhathi ekhuleka ayasaba, akhuleka ayasaba. Athukile. Mese athi seningaqala. Abazange baqale, bavele bawela khona lapho. Ngoba amakhosazana esekhulekile ngenansuka yawo. Angabe yami neyakhe inansuka isamphilisa na umuntu. Ela bandla ungenzela amaHebheru. Singayeki ukuhlangana njengabanye. Kepha asiyalane. Unjalo. Kakhulu lokhu nibona usuku lusondela. Uma sona ngamabomu sesilazi iqiniso. Akusekho umnikelo ngezono. Inkosi ibusise. Amazwi ahlaniphile 17 20 verse. Hayi, amazwi ahlaniphile 17 20 21. Onenhliziyo embi. Onenhliziyo embi. Ake ukuthola okuhle. Naye oguquguqu ngolimi lwakhe. Uyakuya obubini. Ozalayo isiwula. Kuhlupheka kuye. Noyise uyisiwula akajabuli. Inhliziyo ejabulayo iyapholisa kahle. Kepha umoya ophukileyo wolomisa ithambo. Inkosi ibusise. Inkosi ayibusise izilwayo. Amen.